Ngibingelela abalandeli be-channel sesikhozakela amaphupho igama yami nguHlengiwe Sibongo Wambotho-ke. Namhlanje ngisifisa ukuthi-ke ngichaza nje into encane ephuthumayo bakwethu ukuthi uzokwazi kanjani uma idlozi lakho lisuke liletha umyalezo ophuthumayo kuwena ngaleso sikhathi lapho usufanele khona kube nenkulumo eseduzane sofanele ulalele uyenze, noma ngabe kuthiwa kuzofika umuntu othize ekhaya lakho engabe uze ngokuhle, noma ngabe kuthiwa khona umuntu othize ekhaya oze ekhaya lakho, noma uzofika ekhaya lakho oze ngokubi, noma ngabe kuthiwa khona isimo sizokwenzeka endaweni ethize lapho uthola ukuthi wena ukude noma kuseduzane kwalapha wena uhlala khona, noma ngabe nje kuthiwa ke yini engasiza iyenzeke ngesikhathi abangasekho, kodwa uma befuna ukuthulela lo myalezo bakwazise ngawo lo myalezo ukuthi ithini into ozoyizwa noma ezokwenzeka kuwena ngaso sikhathi-ke. Okokuqala, kuzoba nje nesimo sokuthi uzizwe ushawa uvalo osheshayo, hayi uvalo lolu ake ngishaya inhliziyo ngamandla. Kuba nesimo sokuthi uthola inhliziyo yakho ishaye nje kabili mhlawumbe noma kathathu, uze ukuthi cha inhliziyo leshayayo. Emva kwalokho kube khona isimo sokuqhaqhazela emzimbeni. Emva kwalokho kube khona ukunyakaza kwendlebe, noma ngabe right noma yangabe eyaka left. Lapho bakwethu sekusho khona ukuthi bayakunyakazisa, bakushintsha isimo. Ngasikhathi inhliziyo inyakaza, umoya udonsa ngamandla. Ngasikhathi udonsa ngamandla umoya, kuba khona ukuthuka kuwena okuwukuthuka kodwa ongasikona ukuthuka lokhu okungakwenza ukuthi ugcine usugula lento ongayo, kodwa usuke kukutshela ukuthi naka. Yabona, yona indlela sebekutshela ngathi awunake lawo, noma khona into esifuna ukuyikhuluma njengamanje. Lento ngiyathanda ukuthi abantu bayinake, ishaya inhliziyo mase kuthiwa naka. Emva kwalokho kuzo amadlebe akho azonyakaza, omunye awanyakazi. Uthola ukuthi kuzoba nesimo sokushintsha komoya kuyena. Uthola ukuthi umoya wakhe kube ngazuthi uba umuntu emva kokuba ukuthi sishayelwe inhliziyo, ingathi mayehla inhliziyo ishaya ngendlela ejwayelekile, mase kuba ukuthi kuba khona isimo sokwehla nje, azwe ngathi uyakhathala. Lapho emva kwalokho amadlebe akhe azoma. Lapho wena sesefanele kube khona inkulumo ozoyikhuluma, avuleke, njengoba ngangachaza ukuthi kwesikhathi avuleka kube ngazuthi njengoba usukubona amadlebe ekati, noma ubona amadlebe enkomo, noma ubona amadlebe entsha enze kanjalo, kuvuleke izimbobo la ngaphakathi, ngabe kuvuleke kakhulu eyaka left noma ngabe kuvuleke kakhulu eyaka right. Ngaleyo ndlela wena sefanele ubuze umbuzo lapha uthi ngabe khona yini inkulumo ekhulunywayo umuntu okhona njengamanje eduze kwami ofuna ukungixoxela yona. Yilapho bakwethu umuntu ekwazi ukuthi akwazi ukukhuluma nedlozi lakho, futhi nayo limuthinta kanjalo. Kwesinye isikhathi kube khona ukudikiza emahlombe, uzodikiza ihlombe, uzodikiza mhlambe ihlombe. Yilapho bemqhoba khona ukuthi lalela, kunesimo esithize sizokwenzeka. Buza phela ukuthi kwenze njani, ubani okhulumayo, ukhona lethu umyalezo. Emva kwalokho inkulumo ifike ekhanda lakho, ungazitshela ukuthi umcabango. Uma kwenzeke lezi zinto, fanele ukwazi ukuthi abangasekho basuke bekutshela ukuthi kunesimo esiphuthumayo ofanele silale njengamanje silungise, noma khona umuntu ofanele umgade njengoba ngishilo oza njengamanje. Zama ukwenza ukuthi bazongena-ke ekhanda lakho mase usekwenzeka emva kwazonke lezi zinto. Mase bengena ekhanda lakho usebeyakutshela ukuthi lo muntu uzofika la uyisimo esikanje, lo muntu uzokwenza kanje, lo muntu uzokwenza nje. Uma efike ungamngenisa endlini, hlalisa emnyango. Uma efike mhlawumbe mngenisa endlini, noma yabona nje, kodwa kuba nezinto ezithize abakutshela ngazo, noma basophuthuma kuba khona isimo esithize siphuthuma mhlawumbe ingane ingase ngabe senkingeni khona legcikeni. Kuba nezinto ezinjengalezo, kodwa lapha bakuthinta khona kakhulu, ezindaweni abakuthinta kuzona kakhulu kuba nje inhliziyo. Mase kushaya ube nokwethuka, wehlelwe umoya, ufikelwe usizi, ufikelwe lezo zinto lezo. Lezi zinto vele ababekade bekunjani bekutraina ngazo ngesikhathi bekukhombisa ukuthi wena ungumuntu wemoya, kuthi ngalesikhathi ungasanazo lezi zinto usukwazi ukuphila kahle, zingasakugulisi. Kodwa uma befuna ukukhuluma nawe bayokuqhweba ngazo ukuthi wena wenze njani, unaka ukuthi sekwenze njani, shuthi yibona. Ngaleyo ndlela ke bakwethu qonda ukusho ukuthi abantu abayinake lento, noma abantu ababuze edlozini ukuthi nakho ngiyeza ukuthi sekwenzeke kanje. Wehlise nje umoya,
emva kwalokho mhlampe nokuqhaqhazela uma ukuthi kuthe ngoba akubi into esikhathi eside ucele bakukhelele amanzi phuza amanzi emva kwalokho uzame ukudonsa umoya wakho nawe khulume nabo ubuze ukuthi cha kwenze njani kwase kuba isimo esikanjeni yabona kwase kuba isimo sikanje yini ngathinteka endaweni ekanje niyakhuluma yini ngicela nikhulume nami ningitshela ukwenze njani bazokutshela bazokhuluma la inkulumo ikhuluma ize ekhanda bayifaka ekhanda lakho uzwe mase kuyasho kusho izwi eliphansi kodwa olizwayo ngamadlebe elisho ukuthi cha kunenkulumo nje uyilalele lo nkulumo uyikhuluma koseduze kwakho uphinde futhi ulalele ukuthi kuzobe sekwenza kanje ukhuluma phakathi lo muntu ekhanda lakho ngathi ngemumva la ngemuva kwena kwesinye isikhathi kube ngazi ukuthi uzokujiya sekutshengisa isithombe makuthi into esiphuthuma akutshengisa isithombe makuthi mhlambe noma awuzwa kahle ayifake yonke into ekhanda lakho uzokwenza kanje kwenza kanje ngalesikhathi ngicela bafake ukuthi nilisebenzise idlozi leni musani ukuziba ukuthi umuntu mase phuthumiswa ku-clinic uphuthumiswa kephi wena awuguli mawushaywa inhliziyo nje ngamandla naka makunyuka nje khona uqhaqhazela kuba khona naka mawukuthi uyezwa semadlebeni akho ayanyakaza athi emadlebe naka buza phela ukuthi bathini abantu abasuke bethunywe kwena ngaleyo mzuzu ngoba phela abantu abathunywa kumuntu onemoya nabantu abadala bayahlukana ngathunywa mhlawumbe ingane kungathunywa umuntu okosenkingeni odinga ukusizela umuntu wakubo kuya ngaleso sikhathi uthi ubani ofikile kuwena ngaleso sikhathi ukuze uzokwazi ukuthi phela umxhumanise nabantu bakubo noma mhlawumbe umhambisele umyalezo noma ngabe kuthiwa futhi usize ekhaya lakho uthi hayibo basobhani nesimo esithize singasenzeke iqaphele le nto ilalele noma ngabe sethiwa ke bakwethu awazinyukanga zonke lezi khona umuzwa othize umuntu abanye abake bengibhalela athi umuntu ngizizwa ngiphatheka kabi kwenza kanjani leyo nto suke kuyisimo somuntu osuke ngaleso sikhathi efikile kuwena ekhombisa isimo sosizi libuze phela ekhombisa isimo sosizi yena lapha abhekene naso mubuze phela uzokuchazela ukuthi cha ngiphathekile kahle kanje mhlawumbe kwesisikhathi kuvuke uzibone ujwabule esikhaleni ungathi ujabuliswa yini kufike isimo somuntu othokozile buza phela hawu ngazijabula kangaka kwenze njani uzobe siyakuchazela ngalezo zinto bafethu enizenzayo nje kanjalo noma ngabe kuthiwa uzizwa usuphathwa into ethize yebo uthatha into ethize ngiyangachaza ke lokho bakwethu angaze ngichaze kakhulu kodwa bengizama ukuveza nje ukuthi umuntu uma ezithola esesimweni lapha inyakazelwa ishawa inhliziyo inyakazelwa amadlebe eqhaqhazela kade kukuhle nje lalela lapho kunomyalezo olethwayo zama ukubuza usho ukuthi ngabe kuthiwani emva kwalokho ukwazi ukulungisa lonto lesuke utshelwa yena ukuze phela kuzoqhubeka ukusebenza kwakho nabantu abangasekho ngoba wena njani umuntu obalalelayo futhi umuntu oziqaphelayo izinto namhlanje bakho sicela ukuthi ngime lapho uzobuye ngiqhamuke futhi nenye ivideo ngokulandelana